South Africa lawa ngamadoda anyakazisa umuzi sibingelela umhlaba wonke lapho khona lento ifinyelela khona. Bingelele nakuwe mfethu Mabunda, uright mfethu? Ngiphilile mvangele kuyiSunday ntambama, wena uright mfethu? Ngiphilile inkosi isangcinile mfethu. Sibonge mfethu. Yeah mfethu, asivele sihlabe lenkomo mfethu singasamoshi isikhathi. Ngesizulu kuthiwa singapholisi maseko. Njalo ke mfethu. Mabunda mfethu, angazi noma uke wayibona lento yokuthi itrucki uminganabhaki, mangikhuluma ngebhaki ngikhuluma ngama trailer. Itruck mayinganayo itrailer mvangela kuba ngazi ukuthi mfethu Mabunda ayina value. Kodwa the moment itrucka idonsa ama trailer mvangela, ama trailer ayo ayenza ibe ne value. And noma idonsa emgaqweni nokubhonsa kwayo ayibhonsi nje. Kodwa Mabunda into eyibhonsisayo yilento eyidonsayo. Okusho Mabunda umitrucka inama trailer amaningi, okusho Mabunda izobhonsa kakhulu. Ye Mabunda nansi into mfethu engifundile. Umuntu ongangenanga eyimeni ayikho value. Kodwa isimo isona esiletha ivalue. Ngoba nasezulwini uthestwa noma uthenjwa ngezinto ondlula kizo. Ngifuna ukuthi eSouth Africa lama trailer owadonsayo, lento oyidonsayo ibring ivalue phezulu yakhe impilo. Mvangeli wami, into engayibona nayo ukuthi inhloko yetruck enganama trailer inayo itendency yokugijima, ngoba vele ayikho into eyisindayo or eyidonsayo. Kodwa kwanethu kufika izinto ezinamandla ziyenza lenhloko ukuze ihambe kube ngathi slow, kube ngathi ayinawo amandla, kanti amandla inawo. Inkinga yilento eyidonsayo. Yabona mntana seka, uma uphathe izinto zasezulwini impilo yakho inokubonakala ngathi slow, kanti ayikho slow. Inkinga yilento engiyiphethe, ngoba abantu abaphathiswe izinto impilo yabo ibonakala ngathi useless, inokubonakala ngathi slow, inokubonakala ngathi ayigijimi. Kanti no mntana sekhaya, kunento engiyiphethe engenza ukuthi ingahambi noma ikanjani, ingajiki noma ikanjani, ngoba inhloko uma iyi-one ijika fast, kodwa uma ine trailer ithatha isikhathi sayo kuzijike. Bantwana basekhaya, the reason singakhona backslide ingoba kunento esinayo enza ukuthi kube nzima ukubuyela emuva. Abantu abangaphathiswanga basindiswa namhlanje, ba backslide kusasa, kodwa baphathisiwe akukho lula kuzujike. Ngoba ithi lento Mabunda mfethu, itruck enganama trailer iyagijima, kodwa itruck enama trailer ihamba kancane. Abantu babona bashesha baphumelele abanama trailer, kodwa wena mntana sekhaya uma ubona ngathi izinto zithatha slowly, yilento oyidonsayo. Uhlipapa njengabo, uphila njengabo, kodwa ufani nabo, kunento oyidonsayo. Ngikubuza iscenario mvangeli ngesikhathi uMose abhekene noFaro. Lithi iBhayibheli walahla induku yakhe, nalaba kaFaro balahla induku zabo. Ngiyathemba umehluko bowukhona ukuthi le size wale nyoka bezingafani. That is why lithi iBhayibheli le nyoka kaMose yagwinya lezi ezinye ngoba zona zincane, asiphathiswanga nto. Kodwa lena yakaMose irepresenta amazulu, ngoba amazulu anayo itendency yokudefeata izinto zasemhlabeni. Ngoba Mabunda mfethu,
i-truck uma ihamba isuke ithwele ezinye imoto kodwa na imoto kodwa inkinga yona i-truck into eyenza ukuthi idelay ile imoto ezithwele ngoba aseka uma ubiziwe usindisiwe kunabantu abathwalayo emabunda imoto zinokudlula i-truck zi-overtake kodwa understand into yokuthi i-truck le imoto ezima-overtake nika ngayithwala kunabantu ozobathwala awufani nabo awuphili futhi njengabo wemvangeli into engayibona naye le truck yakhona ukuguga le imoto kodwa le imoto azikhona ukuguga i-truck ukuthi uma unamandla amakhulu bayekele labantu abancane bakujikele ingoba ngeke bayibambe lento uNkulunkulu akuphathise yona. That is why uzorisa abantu bagcine bakubona i-competition ingoba bancane ngeke bafike kule standard sakho wena uyakhona ukubaguga kodwa bona bakhona ukuguga. Mntana sakhaya bayeke bangidlule bayeke baku-overtake bayeke bakuhambele phambili awufani nabo ispeed sakho ngesifane nesabo bayeke bashade kuqala bayeke bathenga izindlu bayeke badrive kodwa into oyidrayiva wena angeke ifaniswe nalento ozoyidrayiva njengabo. Oh shada phaya ngoba kunenye into engeke ngayibona mvangeli imoto azinayo irresponsibility yokureport somewhere kodwa ama-truck anayo into ukuthi kureport somewhere ngenxa uma ulandela i-truck ephethwe kahle uyibona lapha emuva kubhalwe something report bad driving okusho ukuthi lento ayiphileli kodwa iyaphiliswa kunala i-account khona uma izomosha uvela ubuze amaZulu uthi inkosi nayi inceke yakho iyalahleka uthi nayi inceke yakho ayisashumayeli zona ngoba le truck lena kunala i-account khona njengenceku amaZulu u-account kiwo uma uphethe emhlabeni siyahamba siyokuqeba emazulwini ngoba mvangeli ngoba mvangeli noPeter naye ngiyathemba njengoba bekahamba eShumayeli beyikhona lento ethi report bad driving ngoba lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wathi mvangeli eboshiwe asejele amaZulu understand ukuthi uPeter akazibizanga ubiziwe kunoNkulunkulu athandaza kuye ake sikhuleke kuloNkulunkulu amthumileyo uyena ozomkhipha ngoba lo mfo unayo imaka ethi report bad driving ngoba ithi lento mfethu mabonde njengoba itraga ibhale ukuthi report bad driving kuzoba inkinga uma oshayelayo azolwa nomnikazi wetraga ngoba kusho ukuthi mabunda olwa nomnikazi wetraga uyayihlupha kodwa manje lona kose a report kwindoda ephethe itraga kwangathi abantu abadriver ama-truck banento ethi mabunda banento ukuthi mina angiziphileli mina kodwa sengifile sekuphila uKristu ngaphakathi kwami kwangathi mabunda labo bama-truck bathi asibambene nanyamanagazi kodwa sibambene nemimoya nemibuso yobumnyama umntwana kaThixo awuphethwe lana abalwa nawe bayazihlupha kukose baye kuThixo babafuna ukulwa nawe abantu ababizilweyo lama-truck drivers mvangeli awakhona ukusuka ekhampanini ayimani angana route kose ahambe ngayo mabu ngoba umnikazi wekhampani uyena o-understanda lama goods ukuze kwamele afike endaweni ethize ngesikhathi bani as a result nama-route wendlela uhamba based on lama-route lawa ikhampani ewanikeze yona uyabona uma ubiziwe awuziphileli noma ikanjani indlela kose uyihambe idecide ngamaZulu bayangimangaza mina abantu ukuthi basebenzela liphizulu elibenza ukuthi bahambe noma ikanjani bangene noma ikanjani balale noma ikuphi ngoba abantu ababizwe ngamaZulu abazikhetheli bona kodwa kune company
owner ebakhethelayo ukuthi bahamba kanjani. Labanye baphuza khona wena ukhona ukuphuza, labanye bahleba khona awukhona ukuhleba, labanye badaya evangeli awuziphethe. Kwake kwenzeka mfethu Mabunda, uNkulunkulu wakhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe. uFaro wathi hambani kodwa ningayikude. Kwasho ukuthi uFaro ulandela abantu abanendlela, yena akanandlela. Yingakho mase sifika kulwandle olubovu, ulwandle lavulela abantu abanendlela yasezulwini, kodwa uFaro wathi uyangena wagwinya ulwandle. Awufani nabo wena, awuhambi njengabo, uhambo lwakho lu-asayinwe emazulwini. Uyaphakapha ebese awufani. Bona mvangeli into engicakayo ngoMose nabantwana bakwa-Israyeli, ithi iBhayibheli yayikhona indlela efishane, kodwa because of bona bebangazihambeli, bebahanjiswa ngamaZulu, and kunezinto lezi amaZulu bewafuna ukudila ngazo kibo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabadrayisa ngendlela ende ngenxa yokuthi ufuna ukudila nabo. Wemntana sekhaya, when God wants to deal with you, He will take you via a route ebonakala ngathi delay. Even though it can be a delay, la uyakhona uzofika. Ngoba ithi into Mabunda mfethu, uma ngabe indlela ingekaNkulunkulu, nezimpi zendlela ziyoliwa uNkulunkulu. Noma ngabe mhlambe amanzi awazi ayophuma kanjani, kodwa umnikazi wendlela uyena ozovula amanzi, uyena ozokwehlisa isinkwa phezulu. Ngoba abakhe uyabathwala, abahole endleleni, abasiphileli kodwa bayaphiliswa, abamethembayo bayakufananiswa nentaba yaseSiyoni abanokunyakaziswa. Na into engeke ngayibona mvangeli ukuthi amakhampani right awavumela udriver asuke ahambe angana supervisor, bamnikeze supervisor kuze la khathala khona azokhona ukumthwalela. Wemntana sekhaya, uma sikhuluma ngesupervisor sikhuluma ngomoya ongcwele. Ungavumi ukuhamba unganamoya ongcwele. Yesu uyashumayela kodwa uyamdinga umoya ongcwele. Yesu uyaworshipha kodwa uyamdinga umoya ongcwele. Ungavumi ukuhamba isupervising ngekho. Ngoba i-assistant mvangeli ithi lento Mabunda mfethu, umuntu ngoba kunomehluko phakathi kwe-driver's license nomuntu one-learner's license. Umuntu one-learner's license Mabunda, kusho ukuthi Mabunda lowo muntu akakosange adrive emgaqweni kungekho umuntu one-license eduzane naye. Kusho ukuthi Mabunda mfethu, ungaba nayo Mabunda i-learners kodwa ukwazi ukudrive, kodwa uyamdinga umuntu one-experience. Mabunda thina sine-learners, umoya oyingcwele une-license, kunabantu abafuna ukuphila engekho. Kanti maye khona udibana nama-traffic angeke akubophe ngoba unendoda ene-driver's license yasezulwini. Kwangathi mvangeli wami ngiyamuzwa uJesu ahamba nabafundi bakhe athi bafethi, njengoba nibona ngenza zonke lezi zinto lezi ukuthi nina nizotholile nasi, kodwa hambani eJerusalema ngoba niyolinda eJerusalema, ngoba eJerusalema yila niyothola khona ilicense, umoya ongcwele ilicense ezonenza ukuthi nikhona ukukhipha amadimoni, niphilise abagulayo, ningene la kungangenwa khona, nibe namandla okushumayela ivangeli. Wemvangeli lithi iBhayibheli uPeter wake wamphika uJesu athi angimazi, angase ngambona futhi angahambanga naye, but ufamla naye because ufundele nasi akanawo namandla okuvuma nesibindi asikho. Kodwa lithi iBhayibheli wanetha ukuthola umoya ongcwele, simuze eshumayela, simuze ephilisa abagulayo ngomthunzi wakhe. Lindani bazalwane ilicense ngoba ningozi lila, nisindiswa namhlanje kusasa niyashumayela kanti umoya ongcwele akekho. Ngoba
umoya engcwele usenzisa lezi zinto esihluleka ukuzenza. Sibu. Umoya engcwele usenza sibe nesibindi eyintweni esiyisabayo. Umoya engcwele usenza sime labe sihlala khona. Umoya engcwele usenza show up labe sibhaqa khona. Ngamabunda nali iqiniso baba, thina asinawo amandla kodwa onamandla lo ngabonakali, kodwa ubonakala ngemisebenzi. Iyodwa into engicela mntasekhaya, nika kuye, ungancike emandleni akho, uphila kuye, ungaphili emandleni akho. Elithi iBhayibheli noma ningazi ukuthi ningathandazana ithini kodwa umoya ongcwele ukhona. Bayangimangaza mina abazalwane bakulesi sizukulwane bathi abazi ukuthi bangathandazelani, abanye abafune nokuthandaza. Kanti hey nina abazalwane, ukhona umoya ongcwele ozonikhulumisa ngelimi, hayi ilimi zokukopela kodwa ilimi evela emazulwini elizothi shapha. Ukhona umoya ongcwele okhona ukuvusa umuntu ebusuku amthandazise. Bazalwane, Awufani nabo mntasekhaya. awufani nabo. Mabunda, Sibu. i-truck mfowethu uma ngabe izoba offended ngemoto ezincane, Mvangela. iyazehlisa ifana nemoto ezincane. Sibu. Even noma izocompete nemoto ezincane. Yeah, Iyazehlisa. iyazehlisa. Ngoba abantu asibheke la, imoto ezincane noma zingaba nespeed kodwa ngeke zihambe i-distance ehanjwa i-truck. Mabunda asiye emasondweni baba. Amasondo e-truck mfowethu awu-22 or 24. Number 2, amasondo e-truck makhulu, and imoto lene speed mabunda mfowethu inamasondo amancane. Emntana sekhaya bangaba nespeed kodwa angeke babe ne-umfu wena onayo. Angazi mabunda kunegama engilifunayo, bangaba nespeed kodwa angeke babe nestamina wena onaso. Wamabona kunabantu be-100 meter bese banabantu be-200 meter and amamedala awufani nabo wena. Into iphethe ayifani neyabo. Amandla akho akuwona amaqanda kodwa amandla akho afana nesikobho esipheka for 2 hours umakhapha. Ngoba mfangeli kuyafana lento, i-truck ayifani neyimoto, zingangena kwigarage e-1 kodwa isikhathi eziyoyispenda azifani. Iy'moto zivele zingene, i-truck igcwalise fast kodwa i-truck ithi noma seyingene ngaphakathi ithatha isikhathi sayo ngoba i-tank yalo ayilingani ne-tank yemoto. Imoto isheshe iphume kodwa i-truck ithatha isikhathi. Abantu ababizwa uNkulunkulu bayahlala emthandazweni, bahlale kumnandi, bahlale kunzima, bahlale babona ngathi akaphenduli, bayahlala abavele bagijime bangahlalanga. Abamandla omthandazo, yabona into engishaya nayo, uMose wake wakhuphuka intaba. Lithi iBhayibheli wahlala 40 nights and 40 days. Kungani ahlale 40 nights and 40 days? Ingoba bekayi-truck bokose agcwaliswe. That is why noJesu mvangeli wake wayofasta 40 days and 40 nights. Kungani bekumele agcwaliswe before ayoshumayela? Bayangimangaza mina abantu abangafuni ukuhlala. Hlala mntana sekhaya. Nomuzi uthi kubuhlungu uhlala kuyo. Kunezinto ezibuka ngathi zinhle emehlweni womuntu kanti ukuphethe waloko kufa. Emabunda mfowethu, ukuduma kwe-truck akufani nokuduma kwemoto. Mabunda isound ye-truck ibold kodwa mabunda isound yemoto iphansi. Uyabona mabunda mawuphethe into ezinkulu angeke ukhale njengabo bonke abantu kodwa wena uthi mawukhala kuzwakale. Mabunda lithi iBhayibheli kwakunamadoda amathathu esiphambanweni, kwauJesu ephakathi nendawo. I-common sense yamithi mabunda lamadoda bewangaphi emasayidini ake akhala kodwa izulu langanyakazi. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu mayesekhala kwanyakaza umhlaba kwaba mnyama, ilanga lafuphana ngoba yathi
uThixo abakhali njengabo bonke abantu. Mabakhala izulu lima ngenyawo, mabakhala izulu liyeza. Ngiyathemba mvangeli ukuthi oShadrach and Meshach and Abednego bebafana netraki. Ngiyathemba mvangeli ukuthi oPaul noSila bebasindisiwe nawo bebafana netraki. Elithi iBhayibheli bathi bemdumisa in the midst of the prison mvangeli. Kwashika the foundation kwanqamuka amaketani ngoba abantwana bakaNkulunkulu uma bakhala kunento enqamukayo. Sacela mntana sekhaya ungadumi ukufana nezimoto, ungadumi ukufana nezimoto. Umthandazo wakho awuhluki. Uma bathandaza 5 minutes wena shaya i-hour ngoba lento yakho ayifani neyabo. Akhula njengabo sibu ufunde nabo isikolo sibu niye kuma-varsities sibu nizalwe ndawonye sibu kodwa ithinto mntana sekhaya ufani nabo, ningashada imishado njengabo bonke kodwa wakho umshado awufani njengowabo. Ningathoba ngathola imisebenzi efana nale yakho kodwa wena wehlukile. Sivale mfowethu Mamonde. Mabunda Uma uphathisiwe mvangeli bayakuplanela ukuthi bazoku-attack kanjani, kodwa uma ungaphathiswanga angeke baku-attack. This explains kungani balwa nawe kakhulu. Kunento lo uNkulunkulu ayifakileyo, abalwi nawe kahle kahle, balwa nalento engaphakathi. Ngoba mvangeli uma kuyohijackwa itruck udriver bayamkhipha kodwa bathatha itruck bahambe nayo. Abanandaba nedriver kahle kahle, banendaba nalento ayidriver nalento engaphakathi. Abalwi nabo banalento amazulu ayifakile. And number 2 kahle kahle abalwi no driver, balwa nekhampani. abalwi nawo. That is why lithi iBhayibheli othinta wena Mfana ukuthi uthinta inhlavu yeso likaSimakade. that is why kuthi kuhijacka udriver kureacta ikhampani. Batheka thina kureacta amazulu. Abalwa nathi, abalwi nathi, balwa namazulu abasamukelayo, abamukeli thina kodwa bamukela amazulu, Abasirejectayo abarejected thina kodwa barejecta amazulu. wesibu. Bangathi ngabayeka basihleka abahlekayo, Bahleka amazulu akathi ngabayeka abahleba abahlebayo. Ngoba abahlebi thina kodwa bahleba amazulu. asibayeka bathi si-useless ngoba siyithi Batshela amazulu ukuthi are-useless. ngoba sasakusaphili thina. Kodwa kuphila yena ngaphakathi kithina. Uboba nenkinga uma uzoyekela ibandla ungumfundisi, abalwi nawe mfundisi wami, abashiyanga wena kodwa bashiye lo okubizileyo. Ngoba nayi into Mabona sibu umuntu angaze adakwe utshwala sibu iphesenti libe ngaphakathi emzimbeni. Ayi Wenza izinto etshwaleni sibu akhahlela abantu alrole phansi bese kuthi ekseni iphesenti maseliphumile mabamtshela bathi mfowethu izinto bozenza izolo siyamangalisa bese athi angikhumbuli next. Oh bafowethu isho ukuthi lento Mabunda the moment uJesu angaphakathi kwakho kunezinto ozozenza awuzenze kodwa uyenziswa ngoba Mabunda mfowethu kunabantu abamagwala kodwa the moment bamkela iphesenti elinguJesu kuvela isibindi ngaphakathi kwabo. uDavid engumfananyana wabhekana noGoliath athi wena namhlanje ikhanda lakho ngenxa yokuthi bekunephesenti ayizwayo. Hayi ngoba mawunephesenti kunezinto oyiconfronta angeke uziconfronte uma usoba. Ngisho namagiant olwa nawo angeke ule nawo uma usoba, kodwa uma uziphesenti likunikeza isibindi onganaso uma uso. Hayi mvangela siva uNkulunkulu anithwale. Oh yes. uNkulunkulu aphendula imithandazo yenu. Oh yes. Eminye nize nikhohliwe. Oh yes.
uNkulunkulu anisule inyembezi. In the name of Jesus. Yonke into enithintayo iphumelele. In the name of Jesus. Igama lenu libusiseke. In the name of Jesus. Nezizukulwana zenu zibusiseke. In the name of Egameni Jesus. lika Jesu Kristu waseNazaretha. Inkosi ikhanyisa ubuso bayo phezu kwezenu impilo. Abangenakuthula babe nokuthula. Abangananjabulo babe nenjabulo. Okungenzeke ebantwini kwenzeke ngenxa kaJesu empilweni zenu. Oh yes. Amen. Mvangelo kwangathi singayivali mvangelo. Singamukelisanga abantu uJesu. If awusindiswanga mntana sekhaya wherever you are, please repeat these words after me. Say, Lord Jesus, I thank you that you died for me. I believe in my heart that you died and rose again. Namhlanje ngiyasindiswa. Ngiyakholwa ukuthi uyinkosi and umsindisi. Ngiyavuma ngomlomo wami and ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uyinkosi yamakhosi. In Jesus name. Amen. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, bonke abashilo lomthandazo bangabantwana bakho. Moya ngcwele siyathandaza, cala usebenze ezimpilweni zabo, bonakala kibo in the name of Jesus Christ. Amen. Bantwana basekhaya nge-26 ekseni sise Midrand ngo-9. Then later afternoon around 12:30 sise Betal. Then later in the evening was 6 o'clock, sikwindumiso yaseMpumalanga, Nelspruit, Embombela. Stibanen khona in one of the few places. In Jesus' name, siyabonga. Amen.